Hey, mfowethu ngixakwa ukukhuluma. Uyabona nje ngifike nganikela la kudaba likamfundisi. Nganikela ngo-R100. Ngabe sengachaza futhi ngachaza ukuthi anginayo imali, kodwa ngoba nginesifiso ukuthi le ndaba kamfundisi ihambe kahle. Ngase ngithi naku enginikela ngakho. Nganikela, ngicabanga ukuthi ngizoke ngibhekela kwesitatimende ukuthi bekunini ngisenda lwa R100. Ngawunikela ngo-R100. Ngikhuluma nje nawe ngalesikhathi njengoba ku-10:32 sengithole u-20,000 mfowethu. Hey, uyabona uShembe madoda, hawu, hayi, inkinga. Angazi ukuthi ungathini ngale ndaba mfowethu. Hawo, ngiyabonga nanokuthi ngoba abantu ekufanele ngibabonge kakhulu abantu abaqale ngalolu daba ukuthi akwenziwe lokhu kwenzela umfundisi ukuze uNkulunkulu asikhumbule. Hawu, ngempela naku manjena izithelo uNkulunkulu asipha zona. Hey, ngiyabonga bafowethu. Ake siphinde sinikele.